Ingane enabantu abadala kufanele uyibheke indlela ozoyishaya ngayo because izokuzonda. Mozoyishaya nje sinoma kanjani izokuzonda because not futhi ingane kuphela, indoda enabantu abadala kufanele kube nendlela ozokhuluma ngayo naye. Unkosikazi onabantu abadala kufanele ube nendlela ozokhuluma ngayo naye. Kanjalo umuntu nje kahle kahle onabantu abadala, but ake ngifocus enganeni okwamanje. Ingane nemoya nabantu abadala uyigadi indlela oyishaya ngayo, uyigadi indlela oyithethisa ngayo, uyigadi indlela okhuluma ngayo nayo because isuke ithwele imoya abantu abadala. Wena ungayibuka nje ubona ingane kanti kunabantu abahlezi kuyona. So kuyenzeka kwesinye isikhathi uthola ukuthi idinwe kuze kweqe, idinwe kuze kufike kubantu bayo, uthola enhlizweni yayo ayisakufuni, siyakuzonda, ayisafuni ngisho ukuhlala nawe. So into edala lokho akusikho futhi ukuthi ayishawa noma ayidisciplinwa. Mina before ngishawa ekhaya ngangishiselwa impepho, but mina ngase ngivele ngiyisangoma ne. So njengoba sengivele ngiyisangoma vele ngeke kwazi phela ukuthi amane bangishaya nje isinoma kanjani, but awudingi ukuthi ushise impepho if kuukuthi akasisona isangoma phela. Nansi any problem futhi ukuthi uyisangoma kusho ukuthi manje usuphethe ekhaya, akusho ukuthi ekhaya sekuziwa ngawe, akusho ukuthi usuphethe umsamo wasekhaya, akusho ukuthi awusasiyona ingane ekhaya, akusho ukuthi awusathethiswa, akusho ukuthi awusashawa, akusho ukuthi awusatsheleki, but kunendlela ekufanele kwenziwe ngayo uma kuukuthi njengoba ngisho ukuthi ngathi wasangisemncane ngase ngiyisangoma but ngangingane. So kwakunezinto zobungane engangibuye ngizenze. Sashawela ukuthi uyesitolo isikhathi eside kakhulu, uthunyiwe, ushawele ukuthi uthunywe into alandi yabo izinto ezikanjalo, sishawela izinto ezikanjalo. But mina always kwakufanele ngishiswe impepho oqala before ngishawe because ngase ngivele ngiyisangoma. But ke umntwana ongesisi isangoma othothi unemoya abantu abadala kufanele uyigadi indlela omshaya ngayo. Musu ukumshayisa komuntu omdala, musu kumabuse, musu kumshayisa musu kufinqa, musu kulwa, mshayisa thatha induku ushaya ingane njengoba usukushaya ingane. Mase uzothatha amapayipi, uthatha itini, uthatha ishaya ingane, uzoba nenkinga because wena njengomzali ngokwakho uyidisciplina, but kuyona ngale izodinwa mhlambe naye ifisa ukuxolela, but uthola ukuthi isidinwe kakhulu manje ayisakhona ukuxola, sekuze kwadinwa ngisho idlozi layo. So igade kufanele nakho futhi unkosikazi onemoya abantu abadala kufanele uyigade indlela ozomdisciplina ngayo, not nakhona futhi ukuthi akadisciplineki. Nendoda futhi enabantu abadala kufanele uyigade indlela ozokhuluma ngayo nawo because uzothi uyakhuluma isinoma kanjani noma wenza isinoma kanjani kanti sekuyaziwela kubantu bawo kumane kuqhuma i-break up lapho manje nje lapho ngaleso sikhathi. So it is very important i-respect, you know. Umzali fanele respect ingane fanele uyi-respect umzali, not ukuthi ngoba nakho umzali sekufanele ube manje ngaphezulu komzali. Indlela nawe ufundisa ngayo ingane inhlonipho, ukuthi ngisho usumdala abanye abantu ufanele ubahloniphe, especially kubantu abanabantu abadala. Uyigade leyo nto because iyokuzonda ingane ingaphindi kuthande, nixabane nihlukane because indlela yokukhuluma, indlela oyishaya ngayo, indlela oyidisciplina ngayo uyishaya lokho kuyi-abuse ukuthi kuze kufike ngisho kubantu bayo.